Mawungangizwa kahle uthatha inamba yami sihlale phansi si discuss kushone la. Once wathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Yes. Qinisiwe. Yebo. Akazongizwa kahle. Wathi oh praise the Lord. Qinisiko lakini. Yebo. Ngoba uJesu makana 4 years bamenzela isiko lamaJuda. Manje wena lakini ushiyelana. Hayi uyamdumisa ulanzile. Soba solikhahle lapho ulenzile. Yes. Makaqeda makangena etempelini nanga 12 years wathi angizange ukuzochitha amasiko. Yebo. Ngizowagcwalisa. Liphe lakini. Njoba ulibalekela nje unamabhathi ngoba ulibalekela. Yena ukuphumelele vele uJesu ngoba waqala ngalo zange livalele ngaphandle. Ithi sikubone ukuthi isiko lizokwenzelana ekugcineni. Lesikhathi so imanager yasebank kodwa umangele noma uhola into zakho zilungu kuhlala kuyaliwe endlini. Mawuqala ukuthi uyohlola abathi hayi mana abantu abadala bakwatile. Ufuna ungiphikisa? Hayi sibuye. Abantu abangakholwa ngeke baphinde bakholwe emkhulu. Because mabangena kule nkonzo yami mina ngithi qinisile. Mabangena kule nkonzo ngithi abantu abalele amademoni. Umuntu ongakholwa kasazi. Yebo. Na uyangamangazi ukuthi abantu abalele sebo uba idemoni kanjani umuntu wakini especially mhlawumbe asithi umzali wakhe akukhulise abondle uyagula kusesibhedlela masaka sowukhulile somdala shone seka idemoni. Nazo. bathi mabazidefenda labo bantu bathi iBhayibheli lithi abantu abalele seba abasana sabelo ningasakhulumi ngabo bese yangimangaza ukuthi why bashumayela ngoJakobe why bashumayela ngoMoses ngoba uMoses washola kudala kana sabelo. Mina bawona iBhayibheli lakho ungathi uthi uJohane washola uJohane uma kanjani ngoJohane wahala sabelo. Ngazongizwa kahle manje ngifuna ukuthi ukukhumbuze ke mina ukuthi abantu abalele bayasebenza. Yebo. Ukhayini makabulele kwabeli uthi uNkulunkulu uphi umntana kini wena khayini uthi omunye ngumaza athi igazi lakhe liyakhala efile nje kodwa usakhuluma uNkulunkulu amanye amagama abantu abale be careful ukuthi njengoba uhlupheka kangaka lokuthi angiqashwe semini ngiyaqashwa ngiyaqoshwa kwenzekeni kanti abantu abadala bayakhala. Yebo. Zwile yini? Zwile faka. Hey. Itima lamagama. Iphinde ibe west. Sesi kuJesu Kristu lo oyinkosi yethu. uMaria noMaria basuka baye engcwabeni. Yebo. Njoba wena uthi abantu bangayi emangcwabeni. Hayibo. Bathola ingilosi. Yeah. Ihleli phezu kwengcwaba. Wayingathali ingilosi ningaphinde lelibhade la. Yebo. Ngoba abantu abalela abasasebenzi. Yathi ingilosi akekho. Yebo. Uvukile. Yebo. Now uJesu sengivala kuhamba nabafundi bakhe uthi iBhayibheli wabashishila umgama wadibana noMoses umuntu wafakudala noAbraham noEliya abantu abafakudala badibana noJesu lithi iBhayibheli mabambheka abafundi washintsha isimo waba njengekhephu ngoba ngathi bayadiscuss konke abayixoxayo wadabuka izulu kwezwakala ilizwe lithi lo indodana yami ezelwe yona. Amen. Amen. Why ilizwe lingathi Jesu suka kulabo bantu bafekudala abantu. Haleluya. Egameni loyise. Kuyavula. Nelonyana. Nelomoya engcwele. Umthumbi senja